Kusenjalo, Umnyango wezasekhaya usukucacisile ukuthi uThabo Bester unguThabo Bester okwangempela ngokokuzalwa. Yize imininingwane yakhe ingakaze ishicilelwe ngokuphelele emnyangweni. Kuvele ukuthi uBester uneminyaka engu-37 akaze abhalisele umazisi kuleli ngokusemthethweni nokubambezele uphenyo ngemininingwane yakhe. Umnyango uze wathola isiqiniseko ngokuzalwa kwaBester usebenzisa imininingwane eyabhaliswa esibhedlela iChris Baragwanath esiseGoli mhla ezalwa. He was actually born on the 13th of June 1986, and indeed we rushed to Bara Hospital and checked in their archives, and what this lady told us is true. Ungqongqoshe uphinde wayichitha imibiko ethi udokotela uNandipha Magudumana owaboshwa ekanye noBester ubenomazisi ngumgunyathi. uMagudumana wayephethe omazisi ababili bakadokotela uMereka Nchani mhla eboshwa. That's not true. She never ever assumed that identity. She just carried the two passports of that identity. Umtswaledi uthi umazisi owodwa kadokotela uNchani wabikwa emaphoyiseni ukuthi ulahlekile. Omunye uNchani watshela Umnyango ukuthi wawunika uMagudumana ngoba kunokuthile ayombhalisela kona eMelika. Kodwa umtswaledi uthi kushayisa amakhala ukuthi labo mazisi bobabili batholakale kumuntu oyedwa. Endabeni zethu kumzansi wethu channel 163 ngubongani Gema ngibika ngiseGoli.